lapho esisuka khona bekukhanya kangcono kunalapho esikhona. Lapho esisuka khona iziba besicwebe kangcono kunalapho esikhona. Lapho esisuka khona bekukhanya kangcono kunalapho esikhona. Lapho esisuka khona iziba besicwebe kangcono kunalapho esikhona. Yes. Ubumnyama thina obasibonisa ukukhanya, ukweswela thina obasibonisa umnotho. Ubumnyama thina obasibonisa ukukhanya, ukweswela thina obasibonisa umnotho. Namhlanje sifinya ngendololwane, namhlanje usindwe ngobethole. Ngiyithole ngiyajabula ngijabule. Ukukhanya kwempumelelo ungifundisile ukujabula. Namhlanje ngijabule. Emva kweminyaka eminingi ngijabulile. Thina impilo bingasivumi isikhula. Besiphila ngakho kuhamba sisiphula ukhula emakini, namhlanje banithethisa ngathi emakini. Thina sakhulela emndenini okwakuthiwa ngekube lutho. Sakhula saba yutho sayizuza lempumelelo engelutho. Namhlanje bayahamba bafuna uqeda yona lempumelelo engelutho. Akulutho. Emva kwephupho lapho umunye umakhelwane engivakashele engiphathele ukuya kwasho balikusiphungela ezithelela ecela ukubeya kwakhe inkosazana igcanje nami ihleze lokho kubakhe umnotho. Ngoba niyaxaka nginokuhambela kude njalo masisatshala ngisondele masesibuya. Notho esinalo thina sikutholanga ngokuhlakanipha kwethu, kepha sakuthola ngemizamo yethu. Amaphupho afika ngobumnyama esakulwela ukwafeza. Namhlanje sibonga bona ubumnyama thina obasibonisa ukukhanya, ukweswela thina obasibonisa umnotho. Ngiqoqeka abantwana naqoqa ebusika, abaqoqa ehlobo bayithola inyama thina senocaba amathambo ekuzumkanje. Saqoqa ehlobo njengesigutshwane siqoqela ebusika. Athi omunye eshele ebufaneni ibhilandini. Namhlanje sime esivandeni sifuna esitshalile. Utshale kabi, batshale okungamilanga ngokudlula. Kawushintshe utshale okunye hleze kona kuvume. Uyasaba usabane abethu abantu kabananzuzo uma bengezokunikeza ikhetho. Athi noma bengakhuleka ekhanyeni kodwa bayavuma emnyameni. Umnyama weswela lamagama ayaphilisana. Ukuze sibone ukukhanya sidinga ubumnyama, ukuze sibone umnotho sidinga ukweswela. Seswele amazobonga kubazali bethu ngokweseka imizamo yethu ngaphandle kokubheka awabo amafa. Sibonga nokungasinika amafa. Esazalana kube namafa sesihamba phezu kwabo sebafa. Bazalelwa phansi komhlane nembeleko bafela emanyaleni sabalande mathafa. Bayakhomba ontanga, bakhomba impumelelo yethu bathi nansi impumelelo yontanga. Thina izintango zesikole kaziseqanga sathemba ukuthi kwakudalelwe thina kuyofika nangobumnyama. Ubumnyama thina obasibonisa ukukhanya, ukweswela thina